Indlela angiphathe ngayo nangendlela eze yagcina isiyenza ukuthi ngiphinde Wena ngimthande ujabulisa futhi. ngendlela akuphatha ngayo, shuthi awumcabangeli lo sisahleli naye. Awunendaba ukuthi yena uzizwa kanjani noma ngelinye ilanga mayithola ukuthi uzizwa kanjani. Uhlala nosisini? Uhlala naye? Akasahlali naye. Okay. Usisi. Uzothini uma ukuthi isizathu wena njengoba bengasahlali ndawonye? Cha, bebevele sebenenkinga. Uzothini uma ukuthi akusona isizathu yena? Hayi, mina ngisolo ngathi isona indaba kwabuya yena sebehlala ngokuhlukana. Indaba wena ube neshock ukuthi ngoba sekubuye yena. What if kade ahamba? Kade balobolana laba bantu bakhokhelana mase kubuya yena sebehlele Akwenzeka abantu kade ngokuhlukana. belobolene bahlukane noma abantu kade beshadile badivorce. Indaba ke yena efuna ngimjabulele ngenkani into engiyaziyo ukuthi wrong. Angiphinde ngithathe le thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. With myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke ngimenyiwe kweminye yemindeni ngoba siyazi mekuyinkinga zomndeni sekhona nje ukushaya amanzi. Okwamanje ke ngicela ukuthatha leli thuba ngingasimoshi isikhathi ngibingelela usisi omuhle la eduze kwami. Uzoyimbingelela abafethu bese yaphinda ayi-introduce ukuze bese yaqala udaba lakho ukuthi usibizeleni as Black Life TV namhlanje. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila sisi, wena unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyasho ukuthi sanibona ababukeli. Ngiyanibingelela. And your name? Igama lami nguPhilile. Ya, ngize la ngestory sami engizosichaza udaba lami. Yahle ngizolichaza olungangiphethe kahle. Engize la ngoba ngidinga usizo ukuthi ngisizakale usona. So nginenkinga la siswami engicela ukuthi ngixazululela yona. Sharp. Ya, kushuthi ngizoyichaza kanje ukuthi iqale kanjani inkinga yami. Kushuthi nginenkinga kunoGayi esikhule naye, mesikhula naye uGayi sijole naye. Emva kokuthi ke sijole kube sihlukane futhi mase ngiyahamba ngiyosebenza eJoburg. Mase ngiya khona bengisebenza Clicks. Ngiyimanager. Ya. Bese ngifika khona sikhohlwane kodwa vele bengicheck nje ngifonela ngibuza impilo nami ngimbuza impilo uyakukhombisa nje ukuthi unendaba nami uyangikhathalela nami ngiyamkhathalela kodwa akukho okutheni okwenzakalayo asijoli asinjani. Okay, kufika isikhathi ke sokuthi ngibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya kunosisi wami naye obekade engasahlala ekhaya ngoba ubeshadile. So ebuya emendweni wakhe wazohlala nathi ekhaya. Okay. So mese ke ngihlangane futhi naloGayi lo engangathandana naye futhi sajula kamnandi. Silona siqhubeke ke noma singasheshanga saqhubeka lapho ulebe nginakekela unendaba nami uyangikhathalela nami futhi ngiyamsiza siyasizana nje. Kuphela mesizana kusho sigcine sekubuya lento ngoba ngiyambona ukuthi ungikhathalele kakhulu mase kubuya lento ukuthi ngiphinde ngimthande futhi. Okay, uGayi ke beselobolile. Selobolile uGayi usenaye umuntu kodwa ke uthi akekho happy khona. Kodwa ke nami ngiqale ngangathanda ukuthi ngisheshe ngingene kulo ngoba angithandi ukuxabanisa abantu yabo mangabe sethola omunye umuntu empilweni angithandi ukuthi ngixabanise abantu. Okay, emva kwalokho uGayi ke lo ulebe eqhubeka nje nginakekela ngithanda uyangikhombisa ukuthi uyangithanda nami ngigcine ke sengidevelop ama-feelings. Bese ke sibuyelane ke noGayi. Bese sibuyela naye uyanginakekela manje into engiphatha kabuhlungu kakhulu usisi wami njalo mangabe ngikhuluma ngaye umuntu wami ngikhombisa ukuthi ngijabulile yena akakuthandi lokho. And isikhathi esiningi ujwayele ukuthi yena njalo uhlezi engitshela ngalo umnaksi wami ukhombisa ukuthi uthanda yena okudlula mina ngibe ngowakubo and lokho akungiphathi kahle kungiphatha kabuhlungu. Kuyangilimaza ngoba manje umndeni angazi ukuthi indaba angangizweli
noma angangijabuleli uma ngabe ngibona ngi-happy, Okay. lokho akungiphathi kahle ngoba sisonke ngathini wonke umuntu uyawenza amaphutha. Nani naye unakho kwakhe ake wakwenza kodwa angisho ukuthi okutheni yabo. Ngiyasho ukuthi angazi kodwa ngamjaja futhi angikwazi ngihlezi ngimjabulela ngaso sonke isikhathi ngimseka ngaso sonke isikhathi. So bengikulindele kuyena ukuthi yena uzoba la ngicabanga ukuthi uzongijabulela kuyo yonke into engiyenzayo nengijabulisayo mina njengomuntu wasekhaya njengosisi wami. Bengicabanga ukuthi uzongijabulela. So bengicela ukuthi-ke ngiyoba ngimcelile-ke ngifisa ukwazi ukuthi ngabe kwenziwa yini ukuthi ngaso sonke isikhathi ahlale ngebe i-happy ngalolu thando lwami nalo mjolo wami. Ngabe kwenziwa ukuthi ubeselobolile uGuy noma angabe kwenziwa yini ngoba angikuboni kwesinye isikhathi ngikubona njengomona. Kuyena ngazi noma uwona yena umona kodwa kumina kubukeka njengomona ngoba akangijabuleli ngaso sonke isikhathi. Manje seqala ungiphatha kabi lokhu akungijabulisi nje neze ngoba usisi wami ngiyamthanda wasekhaya. Ngiyakuzwa Sithandwa. Imaka awungitsheli usisi wakho related kanjani from same mother or kwenzakalani? No, akusiye umama oyedwa uzalo dadabo kama omdala. Kodwa nihlala ndawonye. Sihlala ndawonye. So iningi into egijima ekhanda lami. And umuthi wena kade eshadile wasiyabuya ekhaya udivosile noma usashadile kodwa ukuthi mhlawumbe abekho right no husband awazi. No, abadivosanga basashadile. Kodwa ukuthi ngiyacabanga ukuthi khona la bengazwani khona nokungazwani khona. So uGuy wena ngixoxela ukumbuza ukuthi wenzakalani nge-relationship yakhe nomnaksi basaqhubeka bayazwana. Angikaze ngikhuluma lokho nje just enjoying i-moment njengamanje. No, ke wangichazela ukuthi ube-toxic umuntu athina isikhathi esiningi bemhlukumeza ubengazizwa bengajabulile. Kodwa-ke akusikhona okwami ngoba ngiyabazi abantu besilisa abahlezi But yazi yangisabisa lento yini nayiqala nisayingane nisakhula like dala naphinde nahlukana wahamba and then wabuya iphinde uyaqhubeka uGuy nje userious ngawo. Userious ngami. Wena kade-ke uphi lo kade uzwana naye before? Ngihlukanile naye izinto ayihambanga kahle phakathi kwethu. Because of uGuy omusha or nje nayihlukanela? No, sayihlukanela nje ngase ngiyayihlalela ngangajola. Yena mesefika ufika-ke futhi sengimnika ithuba kodwa bengumuntu obeshilo nje ukuthi cha angisathandi ngisafuna nje ukuma kancane ngajuli. Uthi uhlala kancane. Wakudidisa-ke lo bro? Wangididisa unendlela nje yakhe naye yokukhuluma. Umuntu onjani nalo Guy? Ugangile because nalento engifuna ukuyazi ngenzeka ukuthi athi i-relationship yakhe ayi-toxic with ulokhu umnaksi. Kodwa mhlawumbe kwakuyindlela ukuthi mhlawumbe naye wayenezinto ayezenza yabo ezenza ukuthi umnaksi mhlawumbe ezinjengokucheat kanje. Khona uke washo wathi khona izinto abezenza before bezingamjabulisi umnaksi Like cheating. Manje-ke useyekile-ke washo ukuthi hayi useyekile kodwa phela angazi ngesize simkholwe-ke noma ngabe ugcine asingayikhulume yakhe. I think i-continuity la ekuthenini why usisi engaphatheki kahle wena every time ukhuluma ngomuntu omthandayo noma okujabulisayo. Mhlawumbe uyaxwayisa but ngicabanga ukuthi kuzoba fair ukuthi simthole usisi. Khona sobona ukuthi uyaxwayisa noma unomona ngoba singenzeka ukuthi yena sibona umona kanti yena uzama ukuxwayisa into uzama ukungisiza. Yabo leyo nto ukuthi ngenzeka futhi. Is it okay kodwa? Ngiyacela ukuthi simthole sikwazi ukukhuluma naye simbuze ukuze sokwazi ukuthi kwenziwa yini kuyindaba. Nje mekhulumela umnaksi uthi nje mhlawumbe uya izinto ayejwayele ukuzisho ukuthi umnaksi yena unjani. Uyamazi nje uyamazi in person or umazi ngawo? No, uyamazi nje in person. Oh, okay. That's okay. Uyamazi manje uyayamkhulumele phela ukuthi akukho right ngoba uyayazi yena lento le ngoba yena kade ku-relationship kade eshadile nomuntu ocheatayo vele. So uma ngabe ebona omunye umuntu echeatela
umuntu Oh. uyalimala yena ngaphakathi. Manje afuna Yeah. ukuba usisi wakhe lo Yebo, ozomkhumbuza akathandi leyo ukuthi kube imina Is it ngizomkhumbuza fair though? leyo. Mhm. Because sonke sine-journey yethu emhlabeni. I don't think it's fair, but I don't know for now. Let me Yeah. ask usisi ukuthi asijoyine sizwe ngayo ukuthi ufila kanjani noma mhlawumbe akekho aware nokuthi uyakhulume kanjani akulimazi. But mase sikutholile from her then so decide late ukuthi kahle kahle solution izoba yini going forward to this case. This case. Njengoba izwela-ke na umbukelo we-Black Life TV usisi usibizile uthi ngeke nje Magasela nginenkinga. Inkinga yami kakhulu ukuthi usisi wami lo ngiyamthanda ngikhule naye. However, akekho happy ngezinto ezingijabulisayo njengomtsholo wami. Ngihappy nomuntu engitshola naye, sajola kudala, sahlukana. Kodwa nje yabona mekuthiwa yena la khona uthando nendlela ikhona. Kusho kanjalo. La khona uthando nendlela ikhona. Lapho khona indlela khona uthando. Indlela ikhona. So into eyenzayo manje bahlezi mina lo Brubele bebehlala behlangana sebeze bajola babuyela abathandana. Kodwa manje i-concern yakhe enkulu kakhulu that what worries her kakhulu ukuthi udadewabo akekho right ngalento and uzakhulumele ngisho umnakisi wakhe. Ngifuna ukuzwa ukuthi izathu zadadewabo zokuthi angajabuli nosisi wakhe kodwa ajabule nomnaka nostaka kasisi wakhe. Isiphi isizathu? Akafuni ukuthi usisi wakhe eshada njengaye kodwa sazi kasame somlanda kusisi. Sobuya naye mesibuya naye sizwe ngaye mhlawumbe ufuna umqwayisa njalo asazi ngenze ukuthi akona umoya. Sengihembe ngiyomlanda. Siyabuya. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla. Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo we-Black Life TV. Esiqopheni sesithi izinkinga zomndeni. Njengoba ngikuthembisile ukuthi sizohamba somlando udadewethu. Sizwele ngayo ukuthi ngempela lolu daba usisaza ngalo. Uzofika amchazele the same way angichazele ngakhona ukuthi yini inkinga anayo afisa ilungiseke njengoba beyingane zandawonye baphinde bekwazi ukuthi bahlalelane bephilisane as a family. Sawubona dadewethu. Yebo, sanibona njani? Siyaphila phela. Ngiyaphila. Right? Nge-right. Sando sami. Mina ngumlangeni Magasela from Black Life TV. Sibizodadweni la usisi wakho kodwa before sisimoshe isikhathi ngicela banithathele ithuba ubingelele umbukeli nje we-Black Life uthi nje sawubona bese yazisha igama lakho. Sawubona mbukelo we-Black Life, igama lami ngoNokulunga. Nokulunga, nangu uphilile kade chaza istory la. Uyasho ukuthi nje nabandawonye nikhule ndawonye niyazwana into eyisimangaliso. Uqinisile? Siyazwana. Hawu. Wangiphoxa ngiyazwana wena. Uthi nikhule noba utsuni nizwana kabi. Siyazwana. Kodwa niyazwana. Siyazwana njengoba ngisho nje ngithi siyazwana. Okay, philile nangu dadweni ngicela uthathele ithuba manje mfethu umchazele lento umchazele ukuthi usibhalele ngobani uzobe usumtshela nje uthi brief uthi nje intenzo singibiza ba Black Life TV ngoba nginkinga nawe dadewethu bese uyamchazela lento umchazele yona. Okay. Senga. Buza Sithando. Yeah, Sithando sami sisi wami. Uyintenza ukuthi ngibize lana aba Black Life ukuthi angiphathekile kahle ngoba kunento oyenzayo engangijabulisi engangiphathi kahle engiyibona njengokuthi uyangimonazela mhlambe othandweni lami engikulona angikuboni njengomuntu ongijabulelayo. Awu. Yeah. Kufanele ngikujabulele uthatha izinto endodeni yabantu. Indoda le ngichazela sisuke ngakuchazela nasekuqaleni ngasho ukuthi indoda le njengoba ngithana naye umuntu engengazwana naye before sahlukana ngahamba ngaya kwenye indawo. Ngiyakuzwa lokho, ngiyakwazi. Usenihlukeneke unengoduso njengamanje. Uthi kwenzakeni ngayo? Kwenzakaleni ngengane yabantu le ehleli lapha? Ngoba ngakutshela ngisho ukutshela ukuthi ngiyijwayele. Yo, manje mina ungiphathi kahle lokho ngoba ngakuchazela ukuthi washo ukuthi akekho happy khona emshadweni wakhe. Okay, nami hayi ngoba isizathu ukuthi ngiswe lokho ukuthi vele
uthi akekho happy ngoba vele ngibathemba abantu besilisa vele bahlezi bezokhuluma into ekanjalo. Kodwa indlela angiphathe ngayo nangendlela eze yagcina isiyenza ukuthi ngiphinde wena ujabulisa indlela akuphatha ngayo sho ukuthi awumcabangeli lo esisahleli naye. Awunendaba ukuthi yena uzizwa kanjani noma ngelinye ilanga mayithola ukuthi uzizwa kanjani. Uhlala nosisini? Uhlala naye? Akasahlali naye. Okay. Sisi. Uzothini uma ukuthi isizathu wena njengoba bengasahlali ndawonye? Cha bebevele sebenenkinga. Uzothini uma ukuthi akusona isizathu yena? Hayi mina ngisolo ngathi isona indaba kwabuya yena sebehlala ngokuhlukana. Indaba wena ube neshock ukuthi ngoba sekubuye yena. What if kade ahamba? Kade balobolana laba bantu bakhokhelana mase kubuya yena sebehlala Akwenzeka abantu ngokuhlukana. kade belobolene bahlukane noma abantu kade beshadile badivorce. Indaba ke yena efuna ngimjabulele ngenkani into engiyaziyo ukuthi i-wrong. Okay, sithando sami ngithi mina akaze wena kwenzeke empilweni yakho ubona abantu kade beshadile kuthiwa sebedivosile umfana wa move on ugel wa move on washadwe ngendoda. Kuyenzeka kodwa mina ngibona engathi kwenzeke ngoba nakho sekubuye yena la kade ekhona. Okay. Usisi umjwayele kanjani? Angimazi usisi. Hawu. Angimjwayele ngangiye ngimbone nje mayihamba naye ubhuti lo. Umbone nje. Yeah. Usumbone kangaki mhlawumbe? Ngambona kanye ehamba naye. Ayibo I'm sorry ukuhleka Jomi. Imaki usisi uthi umjwayele wena. Usho njalo. Uyamazi kodwa usambone kanye. Ngimbone kanye ngoba phela ngingamkhomba. Ngiyaxolisa ungene endabeni zakho sithando sami but lokho kuzongisiza ukuthi ngazi kakhulu ukuthi yonke lento iqhamukaphi yabo ezumuntu ozozama ukunisiza. Uchazile ukuthi yena nawe uganile. Yebo ngiganile. Uhlala nayo husband? Cha ngihlala naye sengibuyile ngihlala la ekhaya. Mhlambe if you don't mind me asking, are you guys still dating? Mhlambe khona inkinga ekhona Ayi zikhona inkinga ezikhona sasuke nje saxabana. Ube lo muntu lo ohambayo abuye ebusuku kanti ngelinye ilanga ngizocasuka nami kakhulu ngcine sengimlimaza ngathatha ummese ngamgwaza. Hawu wangashona? Cha akashonanga. Wamlimaza kancane? Hayi ngamlimaza kancane wayesibhedlela. Wangaboshwa kodwa wangakubopha futhi naye? Hayi cha kangibophanga. Naqhubeka kodwa nazwana? Yebo. So uhusband mehamba wayengachithanga? Wayengachithanga ukuthi nje behamba ebusuku ekhonza abangani enganaso isikhathi sami uthola ukuthi nje ifanele ngabe i-family time sihlele endlini usebanganini bakhe noma siyahamba siyayikhipha sibuka ama-movie ukhanselwe sekufanele ahambe nabangani. Wayebhizi uhusband Kakhulu. Usamthanda kodwa? Ngisamthanda. Umuzwa nje kuthiwa ukephi uhleli kephi usenomunye umuntu usalinde wena? Hayi usenomunye umuntu ahlala naye. Hawu. Okay, yazi izathu sokuthi ngibuye leyo nto ingoba sisikhathi wena aphilile kuyenzeka ukuthi umuntu athathe izinto ayifake ecathulweni zakhe. Yabo leyo nto engaqondile. Mhlawumbe wena u-situation wakho ujigarisha u-situation wakhe. Okay. Yayizwa lento engishoyo. Yeah. But I might be wrong. I still have a lot of things engifane ngimbuze zona usisi ezingangenza ukuthi ngithole ukuthi yini enza ukuthi angaphatheki. Usisi wakhe uyamthandela into enhle? Ngiyamthandela into enhle. Yini enye nje ukumjabulela menayo mhlawumbe kasiyeke umjolo? Yini Hayi akajabulela? lutho. Akukho nje akangijabulele khona ngoba ngisho ma ukuthi ngipostile akafaki akalike akafaki ku-heart akenzi lutho nje ngisho nakuma status wami aka-react. Hayi bangiyiboni mina i-status mawupostile ayikazi nje ivele efonini yami. Uziyavela kuyabonakala ukuthi ubonini. Ngisho epostile angikhumbuli nje ngiyibona ifoni yami. Angizwa? Khona umunye umuntu ophatha ifoni yakho? Cha ke. Phela inkinga i-status kuyabonakala umuntu oviewile. Excuse me. Okunye kwenzeke uthola ukuthi mhlambe noma nginabantwana naye unabantwana uthola ukuthi umntana mhlambe ngimthengele ifoni yena avedana athi ishibhile le phone buka nje ifoni eshibhe kanjena kanti phela umntana makasebenzi and uthola ukuthi mhlambe ngimthengele engangamandla ami. Kuningi nje kuningi. Cha ingane mina ngangasho ukuthi ishibhile kahle kahle ingane uyithengelelani ifoni ngoba phela isafunda isikole eyani ifoni isuke idinga ukuyisebenzisa.
Ingane inabasanda. Ingane yenza u-grade 11. Awubonisi sikhona isidingo sokuthi umuntu onakufunda u-grade 11 abe nefoni. Eyi, asazi. Ngoba phela namafoni lawa bawashiyi bahamba nawo beye nawo esikoleni. Uthola Gcina usebanjiwe umuntu enkunzi la endleleni noma akasafunde esikoleni nakene nefoni. So sisi wakho mengahlukana no-Bru ungaba happy wena. Ngingajabula. Ujabuliswa yini? Ukuthi leya ntombazane le eyingoduso Uma ehlukana naye uBru ahamba oshada nenye intombazane still angabuyeli lapha. Because wena manje ungivezela ukuthi abantu bayahlukana ngaphandle kwe-cheating emshadweni noma ngabe baloboleni. I-toxicity vele akuyona indawo e-right ukuthi umuntu angahlala kuyona. For the fact ukuthi wakwakwazi indoda yakhe angikujaji. Yabo kusho ukuthi nanhlezi niphikisana kwasekuyi-space nje esinomsindo. Don't you think so? No, sabonisana sithando. Angizili ukuzoxabana nawe ngifuna ukuthi ngibonise ukuthi mhlawumbe mangase kuthiwa nje sikutholela mhlawumbe ama-therapist uhlale phansi ubeke udaba lakho sikhulume ngomshado wakho but angifuni sikhulume ngomshado wakho because akuwona osilethe lapha. Mina ngifuna uku-understand ukuthi yini eyenza ukuthi usisi lo ungakwazi ukumjabulela. Angisho ukuthi mjabulele inkani. If ufeel ukuthi ungena emzini yabantu uzobhidliza umendo wena ubona kanjalo, yini enza usubone kanjalo? Yini uma neshow ukuthi uphuma ukuhlukana kwendoda yakhe kwenze usisi wakho? Because mina ngendlela osho ngayo usounda njengomuntu oneshow ukuthi mhlawumbe bahlukene ngenxa sekufike wena. Kahle mhlawumbe ngangisiza ama-therapist. Awukho right. Angikho right. Ukumbona nje ejabulile nomuntu wesilisa happy naye mphethe kahle. Iyona impilo ebengiyifisa nami. Kwangenzeka ngendlela. Yezwa Kodwa ngabe ngichazelile mhlambe ukuthi unenkinga ngizokwazi ukuthi ngibe nawe ngoba mina ngihlezi ngikufisela okuhle ngiyakufisela futhi ukuthi ngihlezi ngiba nawe. Ngabe ngichazelile ukuthi usenkingeni sizama ukuthi singalithola kanjani usizo kunokuthi uzama ukungiphazamisa uthandweni lami kodwa ngoba usuyangichazela manje ngiyezwa. Ngiyaxolisa mhlambe nawe usuke wabuya ngalesikhathi ngingekho right kahle impela. Mawubuya nawe wafika wangithunuka amanxeba into esanda kwenzeka. Ngiyaxolisa kakhulu sisami na bengazi engikwenzayo bengazi ukuthi ukuphatha kabuhlungu mengikuxoxela izinto ezenzakalayo ezinhle kumina nokuthi ubone. Ngiyaxolisa ngoba kulona iphutha lakho. Uma unomuntu ekuthandayo kwenzela izinto ezi-right kufanele ngabe ngiyakujabulela. Kodwa wena mulebe uwenza ukuthi nje kube ngathi uyena wrong. Wrong. Ngoba phela sikhuluma iqiniso lonke abantu bayahlukana emhlabeni. Ngenzeka ukuthi usisi wakho akasona izathu, yabo. Njoba usisi wakho kade echaza ukuthi naye akakuthandi lokho ngoba uthi lo Bru bakhule naye. So uma uBru esembona elebe ezempilweni yakhe naye uqala wangaba right ngoba ingafuni ukuthi abe izathu sokuthi axabanise umndeni. Kodwa uBru mele consistently elandela usisi emlandela. Waze kwaphela ke lokhu umecabanga naye akanayo show. Usho ukuthi sekuphelile ngithi awukho show. No, I'm not sure. Expectations kwi-relationship uyafisa uguy akushade because njobe ngashadile ngithi ashadile nomshado wering. Yo, mina emshadweni bengijolela nje naye hayi ngoba ngifuna umshado. Awumthandeli umshado? Hayi, umshado unenkinga. Siyawusaba. Yo, hayi. Yabo ukuthi sonke sayidinga i-counseling ngoba umshado I think it's a beautiful thing. I'm not married as well but ngibonile abantu beshadile abaphila impilo e-healthy nje kubumnandi ubonisa abantu bayazwana baxabana njengabo bonke abantu ukuthi benzwana vele khona la ngingenibone ngasolinye but imshado ngicathi sibusise isiqhamuka kaNkulunkulu. When unenhlanhla ukuthola I don't see a reason ukuthi unqabe but into engayinqabisa ukuthi lo muntu uya-understand yini ama-energies enu ayamesha yini. Inkinga yilento osuke uyicabanga ukuthi uyifunani wena emshadweni wakho bese kungasahambi ngale ndlela wena obunayo emqondweni wakho. Kanti umshado waNkulunkulu vele fanele ubeke uNkulunkulu kubo yena olokhuzana wena bese uyafika ube i-trophy nje wenze lokho ubona ukuthi ungakwenza. Angazi kodwa I'm not married guys. So nje angifuni uqinisa lapho because I'm not even a therapist so nje I don't know. Nami ngikubukela kude but when I look at it I'm like this is beautiful but nami ngiyakwazi ukudecline umshado because ngisuke ngibona ukuthi mase semshadweni kuzoba njani if singaconnect in a relationship level yabo. So it's very important ukuthi uyibheke ungavele kuthiwa na umshado ujump
Yebo, rather wait until uthole umuntu obonayo ukuthi uyaconnecta ngampela naye umngani wakho, uyakwazi ukuthi menixabene niphinde nikhulumisane as friends, not as lovers. yeah. I think that's cute. Sandwa sami, ngiyabonga iqiniso lakho. Kahle kahle bengithi mina uyamqwayisa isisi wakho ngoba ubona ububi bento ayenzayo. Kodwa mase ungitshela ukuthi umona, inhliziyo yami babuhlungu, kodwa I'm happy ukuthi ukwazile ukuthi ukuveza obala lokho. Yebo. Yini mhlawumbe ongathanda ukisho usisi wakho-ke na-closing statement njengoba esekuchazelile ukuthi mezizwa kanjani ngawo and uzokuthemba kanjani going forward as a sister? Ngiyaxolisa Philile ngezinto engikade ngizenza kuwena ngingakhombisi ukukujabulela. Ayikho into e-wrong ngempilo oyiphilayo. Yonke into oyiphilayo i-right. Ngiyacela nje ukuthi ungixolele, ngeke kusenzeka. Ngiyazi awusangithembi, ngeke usangithemba. Akulula ukuthi ungithembe. Ngiyaxolisa kodwa. Uzizwa kanjani-ke Philile? Yeah, ngizizwa ngiphoxekile, ngijabhile, kodwa futhi ngiyajabula futhi ukuthi ekugcineni ukwazile ukuthi angitshele ukuthi bekwenzakalani ngoba mina bengazi, bengile ngididekile ngingazi ukuthi kwenzakalani. Angazi ngoba sengiqala nokumsaba ukuthi angangenza mhlawumbe into ebuhlungu ngoba ngihleli naye. Mhlawumbe nje futhi angitshela umnakho ukuthi nje utholakala kephi and uyabo ngigcine mina ngingena enkingeni yabo. Yeah. Kodwa-ke ngoba esechaza kanje, hhayi ngiyamuzwa, ngiyamxolela. Into emnandi kakhulu, ngiyabonga kakhulu ngokuthatha isinyathelo sokuthi ubhalele uBlack Life TV. Ezinye izinto ziqala kancane kanje emndenini kanti sezowenza zibe umono omkhulu. Uthola ukuthi wena nje ubuzama nje uphanta i-relationship njengamanje isahamba kahle kule situationship yakho kuyona. Izinto zivele zibona ngathi ziyavaleka kanti lo sebamba inhliziyo. Yeah, inhliziyo and most nje especially if yodwa. it comes from the family, kujwayele ukuthi ibe powerful leyo nto. Yeah, ngisho engasebenzisanga lutho ngenhliziyo nje Exactly my kuphela. point. So it is very important ukuthi kumele umndeni nibone sanibone ngasolinye nihlale phansi ni-ayini into nibone ukuthi niya kanjani phambili, understand nawe ukuthi because naye usisi ngiyam-understand. Njengoba esho ukuthi akekho happy and iqiniso lithi hurt people will hurt other people. Because awukwazi ukunikeza abantu into onganayo. If you're not happy, if wena unomsindo uzowenza umsindo in every space oba kusona. But if umuntu onothando oyifundisayo uyinikeza isikhathi sakho sokuhila ube right ey'ntweni, uzobona uzohlezi ukhipha positive. Uzokwazi ukuncoma and ungagive up ekuthenini umposte or ulike into zakhe. Naye uzabona ukuthi into right ukwenza into right. Because basically ukwenza lezo zinto acknowledge umuntu uthi I see you babes, you're looking pretty, umuhle, yabo, you are this that. Yabo, ngicabanga ukuthi sazami ngizamile as uMagasela from Black Life TV ukunisiza kulolu daba. Pray uNkulunkulu uzokwazi ukusiza and also into engizozama ukuyenza ngizozama ukuthi because ngicabanga ukuthi usisomdala naye njengoba usisomncane njengoba nabandawonye simtholele usizo ama-therapist nawo wathole mhlampe nawo bazokuchazela ukuthi le relationship ongena kuyona, is it okay for you or is it safe for you ukuthatha indoda yomuntu or yabo, because angazi mina ngithi abantu baNkulunkulu kodwa umuntu mase kukhona-ke izinto ayikhiphile kuye kube nzima kakhulu ngoba suke singazi ngempela ukuthi imbangelo kufana nabantu kusuke kuyini. But muzazi wena ukuthi u-right awenza ngalutho vele either way ngisho noma ungamiyeki uzojola nomunye umuntu aphinde amshade ngokuthi semisele ukumuva on ugayi. So lapha ngifuna ukungena kakhulu as uMagasela. Into engidinga ukuthi nibe nayo uprovide ngosizo kuphela. Nawe sisi ngathi into zakho ngaphinde ilunge, ngiyazi ukuthi uyayisola ngezinto azenza kuhusband wakho kwaze kwaba kanje. Thank you so much bafethu. Njengoba seyizweleke imbukelo weBlack Life TV osisibandawonye usisi ugcine eshilo ukuthi hayi mina inkinga yomona ngoba naye izinto zakhe ayihambanga kahle emshadweni and njengoba ehlele ekhaya uyathi membuka usisi wakhe izinto ziba right acela avulele umona. But as Black Life TV sishilo ukuthi somprovider ngosizo ukuze abone naye impilo yakhe iqhubekela phambili akwazi ukuphinda abone okuhle komunye usisi komunye udadewabo. Nosisi-ke uphili naye sozama usisi athole phela usizo ukuzazi ukuthi lo budlelwana angena bubona busafe kangakanani, yena ufunani njengophilile yabo, angenzeli umfana kanti yabo futhi at the same time angayishiya relationship ngoba ecasa uthatha umuntu ade vele umuntu bezivele ezoyihambela ukuthi thina asiyazi relationship kodwa lokho esikutholela from here ngiyabona mina ukuthi idinga ukuthi sithole ucepheshe kube yibona abazoyixazula indaba ukuthi is it okay, is it safe for her ukuthi aqhubeke nale relationship. Mina uMlangeni Magasela nginithanda ibhadi ngiyayidede inkundla sengihembe. It's the Black Life TV.